Uqhamukaphi? Yini khona busayo-check mama? Ah. Ma, awona. Lo majida ba? Ah. Athoda ahleli khona nje, hayi inkulu. Sikhohlwa phansi, kodwa mfethu, sikhohlwe lokho sami. La majida mfethu. Buka mfethu nawa la majida. Hawu. Manene, hey. Izinja mfethu, izinja, izinja, izinja. Hamba kahle. Hamba kahle. Ngike, manje anisho ke madoda. Soxolela nayo nini vele nayo majida ngoba izona nje. Ndoda. Hayi. Ivelaphi indoda iqhamisa nje qhamthushu. Ngosho beqhamuka. Ngiyabona nje ukuthi nalokho lokho imoto majete cebo kanje. Nawu usho. Soxolani mfana manje sengiserious. Sengibuza serious. Xolani. Swathi majete. But bethi azidlule lapho mfethu. But wena But-ke sigcine kuyomele sigcine sixolelene namhlanje noma noma luphi usuku simashe nathi. Yeah, uthando lwami lihamba ney'mali zami, sithandwa sami anginasikhathi nakho uma nginawe ngijabula, sithandwa ngizohlala ngenza iplani. Hlezi ngibuza bomalume ukuthi umuntu ofana nawe uthandwa njani, bathi angithumele iy'nkomo ngifisa ngathi ngakunike sakhe isibaya. We ayi welele mameshanewe ntombenhle ayo we welele angikuzile ngawe inhliziyo ayimameli we mama ngithanda uma ufresh aziyaqhuma ngeli-stress nyazi awuzwani ne-nonsense kodwa ibhantula na-pressure ngabadwadla nge-35 kubathamise nge-Chanel kodwa ngiyithembile lifestyle izongenzisa amakeleso. Yeah. Awusithanda sami, Mntanami. Kanjani uzokubona kusasa. Ayikwenzakalayo la. Sithini manje? Ekwenzakalani lapho madoda? Nangishiya manje sambe sonke sithini? Kwenzakalani? Kwenzakalani? Bathini? Amakhono all over kumele sithi ubathinta kancane. Besishayela nje iround. Oh, sambonile. Hey, bakithi. Action. Yawa. Sofakile. Hayi bafethu sithini? Fake. Kukhona abantu abambi kanje bafethu. Bafethu, thatha ishwemi khona into esamele ngiyenze. Manje thini? Hayi futhi nami bengizwe babami lapho ngifona la manje ulobo bathi uzoxolelana la kanjani kanjani. Nje imali. Manje funa kuxolise thina noma Hayi bafethu, hayi singasho khona bafethu lento le kade iqaliwe bafethu yaphela bafethu. oh niyaxolisa. Yeah. Hayi kodwa bengisixolise. Hayi bafethu beningasho phela bafethu ukuthi mhlawumbe khona into ekade nizoyenza bafethu. Hayi lutho lutho. Manje Sizoxolela. phela indlela esho ngayo nawe ngathi uze ngokubi. Hayi relax babe, relax, relax. Siyamuzwa Sengixolisile bafethu. Hayi mfethu, hayi. besizoxolisa Khawula. bafethu. Bazokuxolisa ngami. Aphinde aphinde ngizibeke. Yebo nidingele imali. Yadlala ngibambile. Bambe. Six usesikhaleni. Why? Amaduke. Mfethu, Ngishala kwi-time abafethu. athi ngikutshela isitori. Ngishaye kwi-time abafethu. Athi ngikutshela isitori sesiphelele mina sikade sixolelana. Hayi bese ngenza izinto ezimbi sixolelana. Ngakhuleka ngiyakwazi lokho abafethu. Kodwa bethu hayi seyi-grand manje mfethu. Sibonile ukuthi Ayobona nemoreni bafethu. Moreno mfethu. Moreni, moreni, moreni bafethu. Bese senzeka nakhona bafethu ukuthi contact yenzeka bafethu yabona. Nazi ukuthi hayi bafethu anikho lento.